Ya, and ngicabanga ukuthi nje silwane konke indodami lethu kuwe ngicela ukuthi letha. Because mina bengisasikucethe lo mngani. Yabona? Le mfo lo ngendile and mina bhuti kuthatha isikhathi ukuthi ngikucolele and yabo inhlitiyo yami iyopha nje ngawo. Yabona ungenyanyisa kakhulu mina. Yathi bengathi ukuthi unenkinga wena enhloko but yabona kulolo kwente lapha. Hayi, hayi. Awumali Silwane. Mina ngiproud. Uproud nga silwane bese sigubhu njena sizaphi lapha emaphoyiseni phela bese sengcile bese sigubhu nje sizaphi emaphoyiseni ukuthi sothi ucela basifonye so wena ngathi ucela basifonye sonke la motweni kani uyathi uthi vele uthi akufonywe mina ngoba phela bekushayela mina la and ngimlobe kadzakiwe. Bosho kuthini wena mose uthi asifonye sonke? Ngone kuphi mina? Wona kuphi ini so nongende ngathi utholibona imistake wena la? Ungiyibona mistake mina. Usona ubonile ngiyashayela ngidzakiwe. So amaphoyisa akangiboni athi acela ilicense athi angihambe emva kwalokho. Ayikho kimi mistake ila kudzakweni ushayela. Awumangala uthi mina ngathi ngicale phi wena? Nangigibela nje emotini. Ngithe ngathi nhla ngabona tshwala. Ngavele leso sikhathi ngagucuka ngaba ngiconstable. Uyazi lento lethiwa nawo liphoyisa. Ngingena leso simo leso mina ngathi khaca. Wena uzohamba nemngane kanti uzohamba neliphoyisa. Bese ngeliphoyisa mina. Kubo kubunakile tinkulumo tami lapho bese tingenile kube neliphoyisa bese ngivele ngikhuluma ilaw lapho. Nawe ulivula nje ushayela. Ngihleke ngeke. Kuze ngishintshile kuba ngiconstable. Ngaba ngisayitsheni. Sayitsheni njengeli. Sergeant njengeli. Ngemloyo. Ngawe roadblock sithi masifika. Lithi liphoyisa bisi license. Li check imoto ngivala lithi kuhlobile ngincesi se ncesi. Ngeke kuhlobe ini bakungakufoni. Bese kuvi Uzibona ngomngane lothembekile. Angaze bafonye wena kodwa basifonye sonke. Nawe ngifonyiwe, nawe ufonyiwe. Unfortunately waphuma kucekelele umnathi wasala yedwa ebaleni. Lebe ngifuna ke lokho. Sicela but lapha bekungafanele phela bese sothi Leni angizubonile ukuthi vele batawubopha mina wena bebangakubophanga njani utihlelele eceleni. Nawe uliphoyisa, ngiliphoyisa. Awumali futhi indlela engiproud ngayo and ngiyalo silokuthi ngibe liphoyisa ngidawugcina ngihola. Phela mina ngayo amaphoyisa ngisho ukuthi le kule nkulumo lethi nawe uliphoyisa. So ngiyaphoyisa ngiphoyisela ngaphoyisa la ngaphoyisa la ngaphoyisa. Ngibalo toketi ingoni la ngiphoyise khona. Khona imali la banginika yona uma ngala. Wena nje ngizathi aphinde futhi ngikubambise ngikupayise. Ngakhathi roadblock kanti nathile ngiyacela amaphoyisa noma be akasasimisi inyawo ngithi nesincane isimise anisifonye. Bathi leni ngithi ngiyacela nje nesifonye. Yi ngiva ngathi sidzakiwe la motini ngiva ngathi sidzakiwe but akubamba. Uvu crave sport. Ya ngithi ngesimbo se naso sifonye bathi siyasebenza nathi ngithi maye ngani thina sinathile ke kodwa nisifonye but asifonye ngifuna sibabambe wena dade phuma sicekelele lapha ngifuna wena ngizothi akufonya wena. Yabona ngenye insuku sama songiphendulela lapha bathi ngicaleni kunatha phendula. Angithi ngiyathi ukuthi ucaleni kuphi ngibekeke ngithi ngoma yabo sisemkhondvo basicaye kuphi kunazo ukhuluma manga usemhlaleni ngithi mina unemanga ngingakutshela iphoyisa unemanga lo mfana asuke oshukhu uyahlaba yeva. Yabo.